Nina bentule bande ngodonga kwabheka uZulu. Qasa lika wasinkomo esengwayiviyo, kwazi kandaba emaphiko amhlophe. Ngiyanibingelela bakwethu ngethemba kusaphileka. iNtungwa lasenhla bakwethu, iNtungwa lasenhla. Ake ngithinte ke imithi bakwethu ke yeMfuyo. Eyempahla bakwethu. Kubafowethu abanempahla lapha emakhaya abafuyile. Ake ngiyithinte bakwethu ngiyithinte. Embadlwana nje. Embadlwana kodwa le mithi bafowethu engiyoyithinta lana akulona iziko leli akulona iziko imithi nje ephuziswa nje impahla ephuziswa nje imfuyo ngehloso nje yokuba ikhuluphale yande nina beqhawe nina besilo. Ake ngiqale ke ngomviyo. Siyawazi ke sonke uthela yithelo kwezidliwayo abafana bayazidla uma bese kwaluseni. Umviyo ke isichongo sawo ke siphuziswa imfuyo ukuze ikhuluphale bafethu yande. Yande umuthi wempahla kahle lo. Umuthi wempahla, umuthi wemfuyo ngawuphuzisa nje inkomo, izimbuzi, iklabhu, ikho konke nje okusekhaya okuyimfuyo nina beqhawe. Ngilandele ke ngongwaleni ngicabanga ukuthi abaningi ke bawazi ukuthi umsiphane nawo umuthi wemfuyo lo. Isithombo sawo nje sonke senziwa nje isichongo esiphuziswa nje amankonyane. Esiphuziswa amankonyane uma ngabe ke inkonyane mhlambe elihuda ngenxa yokwanda kobisi embeleni kanina. Uthola ukuthi unina ke unondlini uyinikazi manje ke lokho ke sekuholela ke kutheni inkonyane ke lihude. Isithombo sawo ke lo muthi sonke nje siye ke senziwe nje isichongo somuthi ke ophuzisa amankonyane ahudayo ukuze ke uhuda ke kunqamuke nina beqhawe nina bembube nina benkosi nina beqhawe. Ake ngihlabele emgama, ake ngihlabele emgama. Angingeneke entolwaneni ke intolwane ngicabanga ukuthi ke siyazi ngokuphalazisa iyaphalazisa ingene emithini yokuphalaza. Ayigcini ke lapho eminingi imisebenzi eyenziwa ke intolwane nasemfuyweni iyangena uyixuba nje namanzi abandayo uyixube nje nabandayo nje ngoba uma ungayibilisa iyosuka ibabe kakhulu yabona bese ke uyiphuzisa ke imfuyo ikakhulukazi imbuzi ziyokhuluphala kakhulu zizala amaphahla zizala amaphahla. Baye bethi ke imbuzi zandiswa izihlahla zomnqawe. Intolwane ke nayo ke iyazandisa ngempela ke imbuzi. Uthola ukuthi endaweni azikho izihlahla zomnqawe kodwa ke uthola ukuthi ezakho ke imbuzi ziyanda. Uyayibona lonto le. Awuyiphuzisi ngokuyiphoqa cha uthela nje mhlambe kubhavu kanje. Iyoyiphuzela ke yona imbuzi, iyoyiphuzela imbuzi. Inqobo nje ungayibilisanga intolwane ayibabi kangako, ayibabi kangako nina beqhawe. Nina beqhawe angihlabele emgama bakwethu bese kuba ke umkhiwane. Siyawazi sonke izithelo zawo ke ziyadliwa. Wona ke wandisa ubisi enkomeni. Impande zawo nje ziyaye nje zibiliswe bese ke uma ke umuthi usupholile bese ke uphuziswa ke inkomo eyisiqala engalukhipha ubisi nakubantu impela uyasebenza umkhiwane. Uyasebenza impela omama nje odade abangenalo ubisi kahle bayaye nje bawuphuze impande zawo zomkhiwane nina beqhawe nina benkosi noma amaxolo nje konke nje kuyasebenza kusebenza nje ngokufana nina bembube nina benkosi. Bese kuba ke umadolwana bakwethu. Umadolwana ke nawo kusho wandisa ubisi enkomeni nakubantu ungawuxuba ke nomkhiwane uma uthanda kanti ungawusebenzisa futhi uwodwa ayikho ke inkinga.
uyalandiswa ke ubisi ke kwinkomazi nina beqhawe. Cha, ake ngimeke lapho nina besilo. Ngizobuye ngiqhubeke ke ngelinye ilanga nina besilo. Sengiqhubeka ke neyamanxeba. Uma ngabe mhlambe imfuyo ke ilimele emhlabelo kanjena. Imithi eyimhlabelo emfuyweni. Nina beqhawe angibonge nina bembubi. Nina besilo. Usanthatha ngomkhonto endunda kusuka. Ngempi endunda kusuka. Usalithathe kuseni endunda kusuka. Ngempi endunda kusuka. Nina besilo. Nina bakaqasa likaWasi inkomo esengwayiviyo uziya inhlonhlongo inkomo ethandwa zibawo. Ngiyabonga bakwethu.